Sengasha wabafana kanje. Hey, lo mfowethu lo. Hey, waze wangihlaza. Hey, bazothini manje abantu uma bengibuka? Shit! Fuck man. Ish. Ish phela manje sebezongithatha kancane manje bonke laba bantu angeke besangihlonipha. Sebezohlonipha manje lo mjinto. Ish. Yo, awubonile bayibhonse kanjani? Ibonile leya kick eshaya yaphansi baba. Yo yo yo. Ebayishayile leya out yo yo. Thelo sesi iflek lethu yabo. Kumele simtshele abanye futhi. Ayingeke ngishaya amayaya unkabe ngeze into ayenzile awusihlazile bakwamele simchithe nje impela baba ayingeke ngishaya yo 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 phela manje uhlise nesithunzi sethu ayingeke baba yo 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 hayi kwamele siyeke nje nokuhamba naye baba uyasibhayizisa lento ayenzayo hayi ayingeke baba phela wena ubona kanjani mfethu Ya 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 ivari ke le ivari. Ya sho sho ivari. Mfethu asambe siyobekela amajiti ukuthi asifele siyeke ukuhamba nawo ugazi hayi asiye mfethu Sambe. Bafowethu, sondelani la. Unkabenjani ngamboni namhlanje ukhona. Ngizwile sekuthiwa sekurula yena la ehostela bafowethu. Ngqongqoshe, andivile la mjita kuthiwa uphethe apha kule hostel. Uzenza umphathi wethu sonke. Manje angazi ukuthi wena uthini-ke ngalokho. Oh bafowethu, niyamthola unkabenje? Angimfuni nala ahambe khona loyo. Ngathi ngingambamba nje. Okay bafowethu. Awu, eh namhlanje zimshubele unkabi nje. Kazi wenzeni? Yeyi hayi simshubele ngempela yo. Ayishubile. Yazi Yazini, ngiyazibuza bafowethu. ukuthi when Unosambe. Unosambe sekuye lo mjita lo. Ukuthi ngalela langa yabona nje. Khona indaba engimele ngiyilungise yabo. Uthini? Ukuthi khona abafana basijwayela kabi. Wena ya wemphathi Nenzani? Nenzani? Simphethe la. Mekeni, mekeni. Mfishane lokho. Okay. Silandele, silandele. Sihamba nawe. Guys, nimbonile lo mfana lo ofikile laphana. Lokuthiwa ucebo lakhe yo akathusi guys. Yo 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 lo mfana lo uthi mayiqhamuke nje uvele ubone ukuthi yeo ithini baleka baleka uvele ushiye yonke into phansi nje uvele ubaleke. Yo chomi uyambona nawe loya ukuthi udla umuthi hamba isangoma isangoma inyanga yangempela madoda loya uyambona ukuthi uya kwanhliziyombi ukuthi ayothwala loya chomi uyathusa madoda hayi nami hayi Yo ngimbonile yazi lapha esitoro ebamba omunye umfana ngolabhabha wempama. Hayibo. Hayi ngeke nami nje uyangithusa. Hayibo. Ngathi uyafika futhi endaweni ke. Xoxeleni. Cha kodwa bafethu ngakusho konke lokho nikushoyo kodwa cha ipantsula lami alifiki isidalo-ke lapho. Oh, nisho kanje ukuthi athusa guys. Hayi, mina maybe mhlawumbe mesingamjwayele maybe kungayenzeka ukuthi akathusi ngaleyo ndlela yabo. Bafethu hayi namanga nje nale nto eniyikhulumayo. Hayi hayi. Uphi unkabe nje namhlanje? Uphi vele? Nkabi. Usumtshele indaba eyenzeka ngelanga leli. Ha kwenzeka nto madoda. Eh baba, ngelanga zakhaya baba. Ngapantshile baba. Shaywana. Hey utshuthi ndaphosa mos. Fana baba. Ezakhaya lapha. Ngiyamthemba ngimumphethe nina. Hayi ngiyazi umfethu ashani la ngiyazi. Akusafunozo, akusafunozo. Yazi mumphethe nina nje siyakhala. Eh, madoda. Lamjita lo. Ndiyamazi kaloku nkabe nje. Uyashaya vele mjita uqinile lo. Kodwa ke madoda iyanivuyisa into yoba nithi namshaya. Ndiyayithanda nyani into yoba kuye kwacaba niye nampakanyela madoda. Ngoba hey laa ndoda inamandla endlovu leya yabetha idumile nje umhlaba wonke laa ndoda leya. Yayikade idlala amanqindi ngapha eMonti eMdantsane. Niyeva madoda? Ngoko ke ngoku amadoda awayesilwa amanqindi madoda ngamadoda fit yabo zizigantsonso zimfene aziva zinenkani kodwa what I like ngani mani ma ngokwathini mani nambetha mani hayi nina hayi hayi nina nenze njalo ningavumi ningavumi madoda hayi ayiyo leyo ngeke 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 useke useke lo Ushintshe isimo wemama wami Nikuphi kanti? ngiyafisa ukushintsha Uzani naso leso sihlama leso ngisifuna la namhlanje. Ngisifuna la. Khathele mina lo mfana njalo lo mfana nikuphi kanti uzani phela. Okay. Okay. Ah okay bafowethu akunankinga. Sure. Uzwile bafethu ungqongqoshe bathi ikhona ibhari embhazisayo kayi. Hayi ikhona esafikile la esithingithini nje manje masuke ekhaya yani noma angazi nami sizoyenzani la sizama ukubhayizisa ungqongqoshe. Ah kodwa bafethu mina ngiyayibona lento lesasihlamba ngisifuna ngempela nami sifile nje ngempela lesasihlamba. Ah mina ningithume. Ningithume. So hayi ningithume. Hayi mina simthole yena ungasikudala mina simbalele eklapini insuku noma singamthola ngesonto kanje yabo. Ah akunankinga naye ke ungqongqoshe ngathi bekazithumelile ke inkabi zakhe. Hawu ungqongqoshe. Eh ngathi usithumelile inkabi zakhe. Hayi sesiyobona ke masibuya ukuthi sibuya naye na sobona. Hayi sobona hayi. Bafethu hayi ngeke baba yo ibonile nje hamba iboxe kanjani lapha. Eh baba ngithi ivuke phansi ngenye ikick omlilo baba. Eh awubonaka bongekho. Eh nadlala. Enhlehleka ngitshele ke bamshayeleni ugazi. Enja yami da uthi kanje uNkabengezo ulwa nebhuteri lakhe mfita ngithola angazi baxabanela lento leyo ukuthi kunamapantsula kunamabhinca ngithola nobalwela dating leyo bafuna ukuthi uNkabengezo awele kumabhinca ya no uthola ukubhotseka lapho ngoba yena akafuni ukwele emabhinceni. Yes ayibamba nje yami manje uthi yashisa kabuhlungu kabi nje manje naye akazi ukuthi athuneni nje Efere fere yena uNkabiyengezwa samfuna yena wasidlisa kakhulu ngalamabhinca. Nina! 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 Abobani bashona? Angibazi bathi mina ngumntana kubonkabi nje. Kanti kwenzakalani? Umntwana kuyibo kanti. Sizobathola siyabazi khululeka sobathola. Kuzoba right ungakhala sa. Ungakhala sweetheart, ungakhala. Ungakhala sobabamba. Sothela. Sibambile isihlama. Yebo nibamba kanje. Yebo isihlama. Hiye. Bamba mina kanje nina. Wena mfana. Shaya lokhu mfana. Yena uba umfana. Khuluma nawe wena. Phatha lokhu mbasele isikhathi uthi usakaze lo. Yena niyazi le ndwangu leyo uthi Shaya lento. Shaya lento. Tshela ngalento wena. Wena mfana ungangibambi kanje. Shaya lento. Ungangibambi kanje mfana. Shaya lento. Shaya lento le. Shasa wentombazana kabi. Ave isidliwe manje nje. Ngabe enja. Nina ningibamba kanje. Ungazi ukuthi sokubamba. Nina ningazongibamba manje nje. Wena. Hodo. Ungibamba kanje nina. Ungibambe wena mfana. Kahle wena. Bambe ngenywele. Lo uyadelela lokhu. Mphatha umshasha wentombazana ukuphinda. Ngokusiza ukuthula ke kwamanje. Ngokusiza ukuthula. Ngilimaza ukuthula. Wena mfana wena. Yini okwenza ukuthi uphathe ezinye izingane uyingane? Awuboni uba ukuthi yimi ophethe la ehostel? Udelela. Yimina ophethe la wena. Udelela wena. Mfana, yimina ophethe la ehostel. Mina ningangibambi kanje. Phendula umbuzo. Ungibambe nje. Sizenza isikhulu wena. Sikhona isikhulu. Ngiyagoloza. Wena ungibambe nje mangikele. Ubani wena? Ubani wena? Ngumfana. Umphathi wala ehostel wena mfana. Umphathi wala ehostel buya. Umphathi wala wena. ehostel. Uzomlimaza mfethu. Ngilimaza. Angashona ma. Kahle. Hayibo. Wendoda. Ngiyangazi ukuthi ubani. Nizoyimela. Hey wena, soyimela. Intshebe yakhe emhlophe ngiyayifuna le. Leli hwanqa lakho leli. Phinda, phinda. Ngilimaza mfethu. Athi ngumntwana, ngumntwana wena makhona nginalo. Zala ihostela. Ey, zengihalisa ngathi ngavele ngibambe yodwa nje. Uhambe nayo nje. Awu bo beautiful. Yo, akunabahle yazi. Right right. Yo ngiyaphila wena. Ngiyimbahle wena. Yo, ayi phela mina ngishada nonke. Nayibona nezimbuzi nje ngithi zonke nje yo. Ayimbahle impela. Yo niphumaphi kodwa? Cha bhuti siyajola thina sicela uhambe. Hayibo. Ngiyajola. Angijoli mina nje mina ngiyathandana impela mina ngifuna ukujola nawe ngifuna ukuthandana. Enhle ngifuna ukuthandana nje nani nobabili nje. Hawu sobabili kanjani? Phela mina ngikabi mina. Thatha nje konke isithembu nje. Wethu awungahlulwa yini? Athi imbuzi igcwele kangaka kithi. Senilobola nje. Cha asambe nje lo bhuti uyabhora nobubi futhi. Ha ngimubi mina ngimuhle kanje. Ha. Ingane uphatha abanye abantwana uphathwa la ehostel. Ungazi, nayi yabo ukuthi uba ufuna. Hlekwa la kabe la ehostel, uphathwa la ehostel. Hayibo bashaya umfowethu phela lapha. Oho. Ngiyafisa ukushintsha isimo, cela undibize, ndibize mama.